As you sit on your desk, never doubt that your future is bright. Keep all your efforts on the duties of the day, which are your homework and classwork. Pass with flying colors and go to a TVET college and do a short course or courses that offer or are motor skills inclined. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthi INkinsela YaseMgungundlovu obhalwe nguYaseMgungundlovu. Sizokwenza umbuzo omude, inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa umsebenzi womlandi. Before I forget, go and watch the 2 videos uploaded on the channel called isiZulu Grade 12 Intervention and listen carefully, Nkosi yami, so that at least you would know what is out there. Ake siqalise ngokufunda lapho sagcina khona. Isahluko sesithupha sifundeka ngalolu hlobo. Uthe ukuba alimise ebaleni ikalishi uThemba wathi, "Sesifikile ekhaya mnumzane." Singehla. uThemba waphakama wagxumela phansi. Waphakama noNdebenkulu. Uthe lapho ethi uyehla, isithende sesicathulo sagaxela esinyathelweni sekalishi. Nguye lo waya eyofumbeka phansi. Isigqoko saqhasha saginqika sashona le. Wahlahla amehlo uThemba ethukile kakhulu. Wahlaba kanye, wayesekuye emphakamisa. Nhlanhla leyo ukuthi uThemba wayebophele amahashi athambile, ukuba kwakuzinhlanya ngabe kwakukhulunywa ezinye. Lapha ebusweni usenjani? Nalelo zinyo seligcwele inhlabathi. Wake wathi ukuliphathaphatha uNdebenkulu sengathi ufuna ukulizwa ukuthi alixegi yini. Uselokhu ephimisa inhlabathi esigcwele umlomo. Izingubo lezi sezimhloshana luthuli. Ibhulukwe ladabuka edolweni. Nabakhona lapha ekhaya kaMkhwanazi, uMaNtuli unina kaThemba noThoko udadewabo kaThemba bama bekhungathekile ngoba nakhu sebephumele phandle. Bathe ukuba bezwe ukuthi nali kalishi lifika base bephuma. Bamileke babuka lomhlola ukuba umuntu azolimalela ekhaya. Ngomzuzwana nje nabo base belapha ekalishini. Kodwa yini Themba ucishe ubulala umuntu? Kusho uMaNtuli kuhlangene uvalo nokunengwa. Cha bomama, akusimina. Mina bengehla ngapha, naye umnumzane lona uNdebenkulu ehla ngapha. Ngiyabona ukuthi uthe lapho ethi uyehla kwagaxela isicathulo esinyathelweni sekalishi. Kodwa mama, sewuthi sengingaze ngiwise umuntu ngabomu. Uyabona nkosikazi, kusho uNdebenkulu ephimisa inhlabathi emlonyeni, ezithintitha ijazi nebhulukwe. Angithi kambe yiyo inkosikazi yalapha ekhaya lena? Wavuma uMaNtuli. Bengisasho-ke nkosikazi ngithi, yiyo lento ebengiyisho endleleni. Uwakhuluma lamazwi nje ubheke uThemba ezinhlamvini zamehlo, umbheke ngeso lengulube. Uma ethi ukuthula izinyo leli kube sengathi liyaqhaqhazela. Akasathukuthele useyaveva, akasabhekeki. Amehlo asevutha amalangabi. uThemba wasuke waxakeka nje ukuthi umthukuthelele wenzeni ngoba akusiye omwisile. Nguye osuke wangaqaphela kahle lapho ehla isithende sesicathulo sagaxela ke ekalishini. Pho kungaba licala lakhe kanjani lokho? Nakuye uThemba kwaqubuka ulaka, wagoloza esebona ukuthi lo mfokazi useqonde ukuqhubeka nokuchwensa kwakhe kwasendleleni. Waqhuba uNdebenkulu ekhuluma noMaNtuli, kodwa amehlo akhe eloku ethe mbe kuThemba. Uyabona ke nkosikazi, ngishilo lapha kule ndodana yakho. Angithi indodana yakho kambe lena nkosikazi? Wavuma uMaNtuli.
kanti kunjengoba ngicabanga. Uyabona-ke nkosikazi, ngishilo lapha kule ndodana yakho ngathi ukuba bengazi ngabe ngize ngemoto yami. Angisiye mina umfokazana wokuba ngingakhwezwa ezinqoleni lezi enithi ngamakalishi. Angisiye neze. Ake ubheke lapho senginjalo. Xola mnumzane, yingozi, kusho uMaNtuli ezama ukuxolisa uNdebenkulu. Mina nkosikazi ngazana nabelungu abakhulu. Ngiyabhalelana futhi nabo. Bathi uma bengibhalela bangakulibali mpela ukuba babeke ukuthi isikwaya emva kwegama lami. Ukhuluma nje yilokhu ezikhomba esifubeni ngomunwe, futhi ekukhulumeni kwakhe abuye afake nesingisi. Bese-ke ngizokhwezwa ezinqoleni emabhokisini okuthiwa ngamakalishi. Yinto ephosisakele kakhulu leyo. Abantu abazange balingane nkosikazi. Bakhona abantu abangakhwezwa ezinqoleni. Hayi mina, cha, hayi mina. uMaNtuli wabona ukuthi ukukhuluma komuntu osegqibelene yintukuthelo ngenxa yalento emvelele. Amagama akhe useyahluleka ukuwakhetha kahle. Sekukhuluma ubuhlungu benhliziyo. Ngakho-ke wazama ukuxolisa. Cha bomnumzane, yilishwa nje ukuwa kwakho njengoba echaza nje umfana wami lona uThemba. Siyabakhweza nje abantu abavela emadolobheni, kodwa bangawi. Mhlawumbe kwenza khona ukuthi njengesikwaya awuzejwayele lezi zinto. Angithi kambe uthe abelungu bakubiza kanjalo? Ungizwe kahle nkosikazi, ungizwe kahle. Wo, kanti ngizwe kahle, bengithi mhlawumbe ngiyaphambanisa. Ingabe isikwaya yinto enjani-ke, ntombi kaMphemba? Esho uMaNtuli sengathi usezikhulumela yedwa. Phela thina asizejwayele lezo zinto zakini emadolobheni amakhulu, empucukweni ephambili. Thina singabantu basemaphandleni. Uxoleke uma sehluleka ukulibiza kahle leli gama lakho obizwa ngalo ngabelungu. Ikalishi uzolejwayela nje, ubuye ulithande. Yingoba nje mhlawumbe uzoshesha uhambe. Ukuba ubuzohlala izinsukwana, ubuya ukuthi uhamba bese ulejwayele. Lapho uThemba sekuthi akaqhume insini. Konke ukunengwa kwakhe sekunyamalele. Igwebu ebese lifuna ukumfuthelanisa endleleni seliphelile. Useqedelwa nangunina ngaleli gama lesikwaya. Kubonakala ukuthi useyabhinqa. NoThoko naye useqala ukufikelwa yinsini, kodwa usathukile yile ngozi ecishe yavelela lesi sihambeli sakwabo. Uyabona nkosikazi yakwaMkhwanazi, ukhuluma nje uNdebenkulu kucacile ukuthi intukuthelo yakhe ayibohlile neze, ayivumi ukudamba. Akayekile ukudamane phosa nesingisi enkulumeni yakhe ngoba kuyabonakala ukuthi ulimi alwejwayele ukulusebenzisa. Uyabona nkosikazi yakwaMkhwanazi, ingqondo yakho yobudala njengoba ngibona sengathi usumdala nje. Ngiyabona ukuthi ingqondo yakho yobudala ayisakuvumeli ukuba izinto uzilandele kalula, ayisatholi kahle. Angazi-ke noma mhlawumbe kwenza ngoba ungumuntu wasemaphandleni yini, njengoba nawe usho. uMaNtuli wathi dlengelele wethuka, wambukisisa lo muntu okhuluma kanje kuye. Umuntu oyisihambi, uThemba noThoko nabo bethuka ngoba bazi kahle ukuthi uma lo muntu eqhubeka ngale ndlela, ngahle angabe esangena nasendlini. Babemazi unina ukuthi uvuthe ngabaselwe. Kodwa akaze asho lutho uMaNtuli. Wayincenga inhliziyo yakhe, waqhubeka uNdebenkulu. Ngenxa yokuba ingqondo yakho ingasatholi kahle. Uthini kodwa lo mfokazi uma ekhuluma kanje kimi? Washo uMaNtuli esebambelele okhalo. Kodwa nithi niyangizwisa nje webantu. Uthini nje impela lo mfokazi kimi? Kanti yini yona lena ntombi kaMphemba? Kahle mama, kahle, kusho uThemba esekhohliwe nje ukuthi lo mlilo osisithekayo ongahle uqhamuke amalangabi uzowubhula kanjani. Suka wena Themba,
washo uMaNtuli echilizela uThemba eceleni. "Ulokhu uthi kahle. Kahle ngibe kahleni lo mfokazi engichapha ngenhlamba? Kahle mama, kahle mphembo omuhle," kusho uThemba encenga unina. Kwathi noma emnengwa nje lo muntu wabona ukuthi kungaba kubi ukuba ahambe kabi ngoba phela isivakasheli salapha ekhaya. Okubi ukuthi noyise akekho, akakabuye emasimini. Wathanda ukuqina kuThemba umqondo wokuthi lo mfokazi uluhlanya, akekho umuntu ophile kahle ongalingisa lo mfokazi. "Ake ngikhulume ngiqede nkosikazi," kusho uNdebenkulu. "Ukukhuluma uqede usho ukungethuka," kusho uMaNtuli evutha ethi bhe. "Ake ngikhulume ngiqede nkosikazi. Lapho ngivela khona ezindaweni eziphambili ngempela, uma ngikhuluma nabelungu bayathula ngikhulume ngiqede. Angikwejwayele neze ukuba ngithi ngikhuluma bengiphazanyiswa. Angikwejwayele neze. Nokho-ke ngiyaqonda ukuthi mhlawumbe abantu basemakhaya abakayazi kahle inkambiso yempucuko. Yeheni webantu, waze wasikhohlisa wethemba wasilethela isicwicwi," washo uMaNtuli washaya izandla ukumangala. "Kodwa kuphi weyise kaThemba? Ungake uzongibonisa nanku umhlola." Wabuye wabambelela ukhalo uMaNtuli wabuka lesi simangaliso somfokazi waseMgungundlovu. Sizogcina lapha ukufunda, sichaze, sicubungule, sihlaziye. Ake sibuyele emuva kancane. Uyakhumbula yini ngenkathi uNdebenkulu egibela ekalishini? uThemba wahlala wacuthana. Angithi uNdebenkulu wavele wahlala nje wazineka engazathi ikalishe lakhe yize angalithandisisi. Lokho kuhlala ucuthane kuyinkinga phela kuThemba. Usezoliqhuba kanjani ikalishi engahlezi kahle? Ngakho-ke bekufanele sikufake lokhu njengengxenye yesixakaxaka. Okunye okusele ngaphandle yilokhu okulandelayo. Umbhali usebenzise isu lokujeqeza emuva. Silibona ngani isu lokujeqeza emuva? Silibona ngokuthi umbhali asebenzise igama elithi khumbula noma asebenzise igama elithi wacabanga. Ngenkathi umbhali ethi uThemba wakhumbula incwadi uNdebenkulu ayibhalela uyise, umbhali ubesebenzisa isu lokujeqeza emuva. Asiqhubekeni-ke ngokwanamhlanje. Ngaphambi kokuthi siqalise ukubhala i-essay, ake ngichaze okulandelayo. Umlandi, umxoxi wendaba. Kusho ukuthi umlandi wale ndaba yethu ngu-YaseMgungundlovu. Sinabalandi noma sinezinhlobo zabalandi ezintathu. Kunomlando wokuqala, simbona ngokuthi asebenzisa umuntu wokuqala okhulumayo ungi. Kube nomlandi wesibili. Umlandi wesibili umbhali womdlalo. Uma ngabe wenza umdlalo njengoba uwenza, lowo muntu oxoxa leyo ndaba leyo umlando wesibili ngoba ufunza abadlali amagama kanti khuluma yena. Indaba ixoxwa nguye kodwa ngoba ufunza abadlali amagama bese bekhuluma ngokusebenzisa inkulumo mpendulwano, sesithi yena ungumlando wesibili. Bese-ke kuba nomlando wesithathu. uYaseMgungundlovu ngumlando wesithathu. Umlando wesithathu usebenzisa isu lokuchaza. Sisho ngani? Sisho ngoba uzothi uMaNtuli wathi dlengelele wethuka, wambukisisa lo muntu okhuluma kanje kuye, umuntu oyisihambi. uThemba noThoko nabo bethuka ngoba bazi kahle ukuthi uma lo muntu eqhubeka ngale ndlela ngahle angabe esangena nasendlini. Babemazi unina ukuthi uvutha engabaselwe, kodwa akaze asho lutho uMaNtuli. Wayincenga inhliziyo yakhe, waqhubeka uNdebenkulu. Lokhu engiqeda ukufunda manje yisu lokuchaza. Isu lokuchaza liphinde lifake phakathi nokusetshenziswa kwabacaphuni noma
osocashunwa. Uma umbhali esekhombisa ukuthi lokho akhuluma ngakho manje, lokho axoxa ngako manje inkulumo ngqo, asiqhubekeni-ke. Ngenxa yokuba ingqondo yakho ingasatholi kahle, yana laphayana ekhasini lama-64 ku-page 64, ubheke isigaba sokuqala nesesithathu. Oh Lord, oh my God, isigaba sesibili nesesithathu. Uzoyibona lento engikhuluma ngayo. Umlandi wesithathu siye sithi ufana noNkulunkulu ngoba ukwazi ukubona okwenzeka ey'ndaweni ezahlukene. Umlandi abone kufika incwadi kwaMkhwanazi, asixoxele ngalokho. Abone isalukazi esiteshini nengane ehuba amafinyila, asixoxele ngalokho. Abone uNdebenkulu efika esiteshini namandiya embuka, amandiya asesitolo embuka eziqhenya. Aphinde asixoxele sebegibelile-ke futhi manje ukuthi bekwenzekani, begibele kuphi ekalishini ukuthi kwenzekani. Aphinde abone okwenzeka kwaMaNtuli esefikile uNdebenkulu. Unjalo-ke umlandi wesithathu. Ungakhohlwa mlingane, ungakhohlwa mfundi, ukuthi njengoba bengisebenzisa ikhasi lama-64 upage 64, bengenza isibonelo. Umlandi wesithathu uqala eqaleni esahlukweni sokuqala, asebenzise isu lokuchaza, asebenzise abacaphuni noma osocashunwa. Esiboneke, uma sesiphendula umbuzo omude, sizobhala isihlokwana esithi umsebenzi womlandi, bese seqomuqa sibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso. Kwazise leli phepha lesibili kufanele nakanjani sikubhale lokho. Umlandi ilona osixoxela indaba, ngumbhali wendaba. Umlandi wethu ngumlandi wesithathu. Sixoxela indaba esebenzisa isu lokuchaza kanye nabacaphuni. Unemisebenzi emihlanu, uyalandisa, usixhumanisa nabalingiswa, uyangenelela, aqondise indaba yakhe, aphinde ethule amaqiniso, siyikholwe le ndaba ngoba ixoxwa nguye. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukwenze njalo, ngeqe umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Lapha-ke sizobe sixoxa phela ngomsebenzi womlandi. Angithi umbuzo usho kanjalo, angithi inkomba isho kanjalo, uphawu lokuhlaziya lusho kanjalo. Sizoqalisa ngomsebenzi wokuqala, sizoqalisa ngalolu hlobo. Umlandi uyalandisa, usixoxela indaba kusukela ekuqaleni aye nayo phakathi nendawo aze ayofinyelela ekugcineni kwayo. Umlandi usebenzisa isakhiwana esethulela umlingiswa onguZef Mkhwanazi othola incwadi evela eMgungundlovu kumnumzane uSisi Ndebenkulu. USisi Ndebenkulu lona ungumlingiswa ngqangi, umlingiswa omkhulu ovelele osemqoka. Useyafika eNyanyado, wehla eThisayidi njengoba ubechazile encwadini yakhe. Uhlangabezana nenkanankana yokuthi le ndawo yindawana kusemaphandleni, akukho kwabhasi leli, ngakho-ke usezogibela ikalishi, okwamethusa kakhulu ngoba yena wazi ukuthi ikalishi yinqola. UThemba okwakunguyena owayemhlangabezile alimphathanga kahle leli lokubiza ikalishi lakubo ngenqola. Umbhali asebenzise isu lokubikezela ukuthi lo mnumzane okukhulunywa ngaye oyisivakashi saseNyanyado
owehla lapha esiteshini saseThisayidi akamuhle kahle. Umbiza ngesilwane aphinde athi uneziqana, kanti usho izinyo lakhe leli elalilengela ngaphandle lilide kunamanye amazinyo, kanti futhi ubuso bakhe abulolongekile bumaholoholo. Umnumzane Sisindeb'enkulu uphinde ucasulwa yindlela uThemba abophela ngayo ipotimende lakhe lemali eshisiwe. Noma uThemba esemchazela ukuthi ukungalibopheli ipotimende lemali emba eqolo kuyokwenza ukuba lilimale kakhulu. Akakuzwisisi lokho uNdeb'enkulu. Yingakho nje ngokucabanga kwami esehluleka nokubonga ngenkathi uThemba esesusa uthuli ekalishini. Kwesibili, yingakho nje esehlala sengathi nguyena yedwa ozogibela kule kalishi. uThemba-ke kwafanele ukuba ahlale acuthane ukuze isicucucu lesi singaphazamiseki. Kumphathi kahle uNdeb'enkulu ukuthi ihhashi liphakamise ishoba likhiphe umoya. Lokho kungayiqondisisi into eyimvelo ukuthi ihhashi liyasuza, kwenza ukuba uThemba abone umnumzane Ndeb'enkulu njengomuntu oluhlanya. Lapha umbhali usebenzisa isu lokujeqeza emuva ngenkathi ekhuluma ngoThemba esecabanga ngencwadi lomfokazi ayibhalela uyise. Umbhali aphinde asebenzise igama elithi uThemba usekhumbula nencwadi yakhe lomfokazi ayibhala elokhu esho ukuthi yena uyisikwaya lapho esayina. Liyakhalakathela njalo ikalishi, umgwaqo mumbi. Lokho kwenza uNdeb'enkulu akhiphe izandla ezikhwameni abambe ikalishi noma izandla zakhe zithi mbe ekalishini. Ngenkathi befika ekhaya kwaMkhwanazi, nguye loya uNdeb'enkulu evuma phansi, kanti isicathulo sakhe sigaxele esinyathelweni sekalishi. Bheka uThemba ezinhlamvini zamehlo, sengathi nguyena omwisile ekalishini. Usexhapha uMaNtuli ngenhlamba, thi ingqondo yakhe ayisatholi kahle, mhlawumbe isizathu ukuthi ungumuntu wasemaphandleni ongayiqondisisi inkambiso yempucuko. Uyasho ukuthi abantu abalingani, ngakho-ke yena ule phezulu ngoba lapho evela khona uma ekhuluma nabelungu imbala bayathula aze aqede ukukhuluma bengamphazamisi. Yena-ke akakwejwayele ukuphazamiswa lapho ekhuluma. Themba useyasola ukuthi kungenzeka ukuthi lo mfokazi angangeni nje nasendlini. Useyaqala manje ukuncenga unina ethi kahle mama, kahle mphemba omuhle. Balingani bami nani bafundi, sizogcina lapha okwanamhlanje ngoba yilapho esigcine ukufunda safika khona. Kodwa ngelinye ilanga siyoqhubeka size siyoyiqeda le ncwadi. Ungakhohlwa-ke ukuthi uma sithi umlandi uyalandiza, sisuke sifinqa isakhiwo ngoba isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize iyofika ekugcineni. Umehluko nje ukuthi mhlawumbe asikhulumi ngaleza zihlokwana esithi isethulo, umzimba nesiphetho. Ngaphansi kwesethulo sithi umlingiso osomqoka nenkinga abhekene nayo, isisusa sodweshu nesizinda. Ngaphansi komzimba sithi ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka novuthondaba. Umehluko ulapho kuphela. Umlandi usixhumanisa nabalingiswa. Balingani bami nani bafundi, uyabona yini ukuthi la sikhuluma ngokuvezwa kwabalingiswa?
Mina ngingazikhethela nje abalingiswa abathathu engingathanda ukuxoxa ngabo. Ngizokhetha uMkhwanazi, uMaNtuli, uThemba kanye noNdebenkulu. Uma ngabe ufuna ukuzwisisa kahle ngokuvezwa kwabalingiswa, hamba kuyo yona le channel ethi isiZulu The Curriculum Breakdown, uyolalela ividiyo emayelana nokuvezwa kwabalingiswa. Uyedwa la umlingiswa engizoxoxa ngaye, uNdebenkulu, ngoba laba abanye abathathu sekuxoxiwe ngabo kule vidiyo engiqeda ukukhuluma ngayo. uNdebenkulu uvezwe njengomlingiswa owedelelayo, uyaziqhakambisa azikhukhumeze, futhi yena akajwayelanga ukuvakashela ezindaweni ezincane. Lezo ndawo uzibiza ngokuthiwa yizindawana, uthi yisemaphandleni. Imizamo yakwaMkhwanazi yokuba alandwe ngekalishi ngemuva kokuba angabanikezanga nethuba lokuthi uyovakasha ngemuva kwesikhathi eside bethole incwadi, uyibukela phansi, ubiza ikalishi labo ngenqola, aphinde athi liyibhokisi. Wedelela kwakhe kumenza ahlale efake izandla ezikhwameni. Phela lokho kuwukuzithwala. Lokhu kuzithwala kwakhe kwenza ukuba angakhohlwa ukuxoxela abanye abantu ukuthi impahla yakhe idula kanjani. Utshela uThemba ngepotimende lakhe elambiza imali eshisiwe. Noma singakafiki kuloko engizokusho manje, kodwa sizofunda ngakho kuvidiyo elandelayo. Utshela uMaNtuli ukuthi isigqoko sakhe sidule kabi, sabiza opondo abahlanu phansi, futhi akekho noyedwa umuntu onaso kule ndawo yaseNyanyadu. Nabelungu bakhona imbala unesiqiniseko sokuthi abanaso leso sigqoko sakhe. Izenzo zakhe zimveza njengomuntu ongahloniphi. Ukhona nje umuntu omdala ongangoNdebenkulu ongabiza unkosikazi wenye indoda ngokuthi ingqondo yakhe ayisatholi kahle emzini waleyo ndoda afikele kuwo. Ndebenkulu uvezwe njengomlingiswa oyisicaba ongaguquki. Uyatshelwa ukuthi ikalishi akuyona inqola, kodwa uyaqhubeka uze uyofika kwaMaNtuli. Nangenkathi sewa ekalishini, usaqhubeka ubiza ikalishi ngenqola. Ngoba-ke futhi sesishilo phambilini ukuthi ubedelela, uphinde athi yibhokisi. Umlandi uyangenelela. Cela ukuchaza lokhu ngesiNgisi. Ukungenelela is to interfere with the rhythm of the story, with the flow of the story. Angithi umlandi uzosebenzisa isu lokuchaza, achaze, ake sibekise. Uzovula laphayana ekhasini lama-29 ku page 29, sifunde isigaba sokugcina. Ake siliboneke isu lokuchaza nokuthi uma engenelela kwenzekani. Uthe lapho eqeda ukuyifunda lencwadi uMkhwanazi, izinhlonze elokhu ezibuthile njalo wazifolisa, wezwakala ekhuluma yedwa ethi, "Imihlola yini lena?" Wabuye wayiqala phansi futhi lencwadi ayibiza ngemihlola. Umbhali ubesebenzisa isu lokuchaza uma esitshela ukuthi uMkhwanazi wafunda lencwadi izinhlonze ezibuthile wazifolisa. Ngenkathi-ke umbhali esethi wakhuluma yedwa, wasesebenzisa abacaphuni. Samuzwa uMkhwanazi ethi yimihlola lena. Umbhali ubengenelela. He was disturbing the flow of the story, the rhythm of the story. Ake siqhubeke nokufunda ekhasini lama-30 esigabeni sesibili. Nali isu lokuchaza.
Njengoba umkhwanazi wayeqeda kufika evela emasimini, inkosikazi yakhe uMaNtuli yangena iphethe ukhamba lwamasi, yafike yalubeka phezu kwetafula. uMaNtuli naye kwase kungumuntu oseqinile, naye eseqala ukuxuba ekhanda. Wayezalwa uMabhozomela Ntuli, khona lapha eNyanyado, kunguyena mafungwase kwabo. Wayekhanya yena ngebala, futhi naye enethambo njengomyeni wakhe. Wayelingene nje ngomzimba, engemkhulu kakhulu. Wayekhuthele kabi umuntu lo, isikhwishikhwishi uqobo, isinqe engasibeki phansi, kepha ulaka lwaluvutha luthi bhe. Nomkhwanazi wayeke ambavumulele kube kubi. Kubantwana bakhe uMaNtuli wayefuzwe nguThemba ngolaka, kodwa uma licwethulile kungekho lutho olumnengile, wawungeke umkhohlwe umuntu omnandi njengoMaNtuli. Idlandaba ngempela. Mlingani wami nawe mfundi, nango-ke manje umbhali useyangenelela ngokusebenzisa abacaphuni. Lokho bekasixoxela kona kusho ukuthi sesikubeka ethala, sithatha ukuthi he is disturbing the flow of the story. Usethi umbhali, yimihlola yini lena baba okhuluma ngayo? Ngani bami nane bafundi, la asisho ukuthi umfundi makakhreme ikhasi lama-30 noma ngelinye nje ikhasi elilapha kulombhalo obuciko, kodwa sithi umfundi uma ngabe lo mbuzo uphumile makaye ephepheni lakhe lembuzo apheqe, abheke isiqeshana esicashuniwe bese asebenzisa lokho okucashuniwe njengesibonelo. Umbhali uyayiqondisa indaba yakhe. Lapha sikhuluma ngobude nobufushane bendaba. Indaba yethu ethi inkinsela YaseMgungundlovu yinde ngoba kunabalingiswa okungaziwa ukuthi yiliphi iqhaza abalibambile ekukhuliseni le ndaba. Uyamkhumbula ugogo nomzukulwana wakhe esiteshini eThisayidi. Noma ngabe umbhali bengaxoxanga ngabo, indaba yakhe ibizoqhubeka nje, kungabi indaba zalutho. Uma indaba yombhali iyinde njengale, kuyenzeka ukuba labo balingiswa abangayikhulisa indaba bangabi futhi namagama, futhi kube lula ukukhohlwa ukuthi umbhali wake wakhuluma ngabo. Umbhali wethula amaqiniso. Siyayikholwa le ndaba ngoba ixoxwa nguye. Yiliphi iqiniso elethulwa ngumbhali? Kanti futhi liyini iqiniso? Iqiniso ilokho okubalulekile, umsuka wento ethile, yindikimba nomgogodla walombhalo wobuciko. Ake siboneke, umbhali wethula iqiniso elithi INkinsela, okungumuntu ocebile onemali, unakho ukuthi abukele abanye abantu phansi. Nangu uNdebenkulu ubukela umndeni wakwaMkhwanazi phansi. Umbhali wethula iqiniso elithi ubunkinsela buyamenza umuntu lowo oyinkinsela ukuthi aswele ubuntu njengoNdebenkulu. Nguye loyana etshela uThemba emehlweni ukuthi uyisihlupheki. Lingane wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukusho lokho noma ukubhala lokho, ngizokweqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isiphetho, bese-ke ngiveza uvo lwami. Mlingani wami nawe mfundi, yini okunye okuphawulayo? Mina ngiphawule ukuthi imisebenzi yomlandi iyahambisana nezinye izinkomba, imibuzo emide noma izimpawu zokuhlaziya.
Umsebenzi womlandi othi umlandi uyalandisa uhambisana nesakhiwo kanye nesakhiwana. Umsebenzi othi umlandi usixhumanisa nabalingiswa uhambisana nenkomba ethi ukuvezwa kwabalingiswa. Kanti umsebenzi othi umlandi usethulela amaqiniso, indaba siyayikholwa ngoba ixoxwa nguye, uhambisana nombuzo omude, inkomba ethi indikimba. Siyabonga, nisale kahle, niyathandwa.